uyibambe lana udedela abafowethu bake bayibeke nabo indaba kaShembe eyehlele lelizwe laseHarding yehlela kulelizwe laseMzimkhulu. Ngiyabonga kakhulu. Thank you. Ngikhuleke umhlaba wonke iHarding namaphethelo semhlabeni lana kaMachu Magoba. Ngibingelele izwe lonke lase South Africa ngokukhethekile njengoba sengishilo iHarding. Lapha sikhuluma indaba enkulu, indaba ukufika kaShembe uBhombela ezweni lakithi eHarding. Ngeshwa ke kuvamisile ukuthi indaba zakithi eHarding zingaveli kubantu sengathi uBhombela akafika ezweni lakithi eHarding. Bathi ke uBhombela abadala mayifika kulelizwe wayefika eqhamuka phezulu nenhla nomzimkhulu wadlula emzini waseNazareth lapho wafika wawakha khona wawubeka waseyawuqamba igama lawo wathi iNazareth. Uthe mayisuka wehla njalo esehla ngomfula bathini khona emhlangeni wehla njalo esehlela ezweni laseSantombe lapho khona owafica khona intaba ogama layo kuthiwa iSandlulubu owafika wahlangana khona nengilosi eyayimbethe ingubo eziluhlaza kuleli lizwe lakithi eHarding. Uthe mayihlangana nale ngilosi egama layo ubaba wangixoxela le ndaba owase eMthwalume endaweni yaseBhekmesiya ethempeleni laseBhekmesiya. Uthi uthe mayifika uBhombela kulela lizwe lasenhlangwini eSantombe ehlangana nale ngilosi wathi bantu bami lapha kuzoba khona ithempeli emva kweminyaka eminingi sengihambile mina lapha leli thempeli ngiyoliqamba igama lalo nithi iThesalonika. Ingilosi engiyificile phezulu kwalentaba egama layo liSandlulube ngiyifice imbethe ingubo eziluhlaza. Bonke amaNazaretha ayophenduka la kuleli thempeli laseSandlulube noma laseThesalonika bakwembatha ingubo eziluhlaza iminazaretha esonto. Ngisho intombi eyosuka kuleli thempeli ihambe yoganela noma iKwaZulu noma iphansi namapondo izingayishile ingilosi noma lengubo elihlaza ngoba ingilosi eyobe iphume nayo emanzini yobe imbethe ingubo eziluhlaza. Siye sathola ke ukudumala ekuhambeni kwesikhathi masithola ukuthi abantu abangawazi umlando lapha ekhaya eHarding besithi labantu abafaka ingubo eziluhlaza ingoba babengcola kakhulu, ingakho babefaka ingubo eziluhlaza bengazifaka ezimhlophe ngoba babebukakala ukuthi bangcolile, okungasilona iqiniso okumlando waphendulwayo wasubekwa ngalendlela abantu abacabangela basebeyibeka ngakhona. Akusilona iqiniso. Kuhamba ke wafika isikhathi sokuthi uBhombela wesihlanu unyazi lwezulu afike kuleli lizwe lakithi. Ithema ifika inkosi yomusa kuleli lizwe lakithi ubaba uNkosinyazi lwezulu la selifike liyayibuza leMnazaretha uleMnazaretha iqhamukapi ingani ukufakwa leMnazaretha enjena. Useyaphendula umshumayeli wakhona ubaba umshumayeli unala uthi cha baba Nkosi yamakhosi ubaba uBhombela efika kuleli lizwe wafika wahlangana nengilosi. Le ngilosi yayiphezulu kwentaba iSandlulubu ezweni lakithi eHarding yase ithi indaba uma ngabe abantu bephundula le thempeli abofaka ingubo eziluhlaza. Ngiyathanda ke izwe lonke namaNazaretha onke omhlaba noma ngabe lengumi ngasekho kodwa baqonde balazi iqiniso ukuthi hayi ngoba babengcola ingoba babekade benikezwe izwi lokuthi ingilosi yabo ifake ingubo ezihlaza. Uthi ke masefika uBhombela wesihlanu kuleli lizwe uthi ngaleso sikhathi bahambisile inkosi yesizwe sakhona sakweDlamini emzini waseGibisili. Uthi ubaba lengubo lena ngiyacela ukuthi asishintshe ngoba uma ngabe inkosi yesizwe njengoba ikhetha uShembe namhlanje la igqokile ingubo kuzophopha ukuthi ayigqoke lengubo elihlaza, kanti abantu abagqoka ingubo eziluhlaza kuleli bandla abefundisi. Uma ngabe seyifaka ingubo elihlaza ke nayo izoba sengasiyona inkosi izobe seyumfundisi. Ayishintshwe lengubo ngesimanga salokho wasefika umnikazi webandla wasefika wayifikile eqaleni eyibekile lengilosi ukuthi ifake ingubo eziluhlaza wayibuyisela yabamhlophe. Abazi abantu amaNazaretha wonke ukuthi yashintsha kanjani ingubo futhi isizathu sokugqoka kwemNazaretha ehlaza kwakuyini.
Useyahlaka uBhombela wehla ngomfula wawela uMbotho wawela uNyuswa. Uthe mayifika kwaMbotho wasebeka umuzi wakhe ogama lawo luBediside. Umuzi omdala, imizi yalapha ekhaya noma imizi yaleli lizwe lakithi eHadingi mangaphazami mine noma isihlanu kufika kube yiyona ithasa longinekha phezulu kuzoba iBediside. Wehle njalo uzobeka iNew Fort Mission lana azogcina ngefoundation la ezansi ekugcineni. Utheke mayifika sewuqedile wonke lo msebenzi ila wafika wabuthisa khona ke zikhonze ezinhle enkosini emzini wasefoundation. Ila wenza khona izimanga eziningi ezenzekalayo la kulomuzi wakithi efoundation. Uthi umvangelo wakithi phesha komfula iBizana, phesha komfula kula Eastern Cape njena masishona ngale siwelele eMthamvuna, masiwelela phesha siwelele eBizana. Uthi umfundisi umvangelo wakithi ke lapha ekhaya ubaba mkhulu efikele emzini wami ufana kwakukhona umkhokheli noma kwakukhona intombi yakaShezi egane ubaba umpofane umfundisi. Mabephenduka labantu ubaba mkhulu bakha ukuthi babe ngamaNazaretha wakhe amahle alapha emzini waseHadingi. Uthi wabe siyabafundisa uthi ngelinye ilanga wakwafika umama uMashezi kaMpofana elethile ukumaya elethile inkosi yomusa uBhombela isitimola samapondo endlini ayekade abelwe kuyo ukuthi ahlale kuyo. Uthi wathi mayifika elethile ukumaya wafika wakubeka phambi kwababa mkhulu waqeda waphuma wahamba wayendlini walungisa okunye. Uthi uthena masecabanga ukuthi useqedile ubaba mkhulu ukumaya wase yabuya ezobheka ukuthi izitsha sengayithatha yini azibuyisele endlini ekitchen la ilungisa khona ukumaya. Uthi mayifika ubaba mkhulu akadlile ukudla kusayinjalo akaze ngumbulwe akaze kwenziwe lutho. Uthi wasekuthatha lokudla wabuyela nawe endlini ngelinye ilanga noma ntambama futhi ngalelo langa waphinda wathatha ukudla walungisela ubaba omkhulu wabuyisela nakho endlini. Mayifika wafika wakubeka ukhona ubaba omkhulu mayekubeka wasukuma wahamba wakushiya kanjalo. Uthi ubaba omkhulu futhi laphinda lashona. Uthi ubaba omkhulu laphinda lashona ulanga wengadlanga ukudla waphinda wabuya uMashezi wazoqoqa izitsha wathatha ukudla konke ekseni kusasa elethile iparish ngafika walibeka. Uthe mayisuku mephenduka ezophuma eminyango siyambuza ubaba mkhulu mntanami ingabe kuphatha kanjani ukuthi ulethe ukudla lapha endlini ingakumayi? Usethi uMashezi oyegane kaMpofana cha umuntu wenkosi nceke wenkosi kungiphatha kambi ukuthi ungakumayi ukudla engikulethile. Ngo ngalokho uthini ngakho? Cha nkosi nceke wenkosi bengifuna ukuzwa ukuthi mhlambe yini engingayenzanga kahle ngokuletha kwami ukumaya. Isethu uBhombela mntanami into edala ngakumayi lokudla osukuletha lana ufika ukubeke ebese ungakubusisi. Umuntu ehambisa ukumaya eseqedile ukukupheka akabe ubusisa. Wathi ke ubaba omkhulu kulomama ongumashezi kubusise ke mntanami lokho kudla. Kuthiwa ke uMashezi wabe siyakubusisa ngendlela wayijwayele ngawo ukukubusisa ngoba vele babevele bengamakholwa enkolo lezi ezazikhona zandile kuleli lizwe. Wase kubusisa ngalendlela wathi cha mntanami ukumaya kwalapha ekhaya noma ukumaya okulungisela ukudla umuntu wasezulwini akubusiswa kanjalo. Wathi sengizokufundisa ke mntanami umusisa ukumaya uzokudla uqeda ukupheka. Wothi uNkulunkulu busisa lesi sithebe esiphambi kwethu esithokozisa umzimba nomphefumulo makube njalo amen. Bathi kuba uBhombela wambusisa kanjalo wamfundisa kanjalo uMashezi ukuthi amaNazaretha akhona noma awakhandayo noma awakhayo ayokubusisa kanjalo kumaya uma ezoqala akudle. Ilezo zindaba uBhombela afika azenza kuleli lizwe lakithi eHadingi kuningi kakhulu njengoba obaba abadala bayahleli bekhuluma nangendaba yezifumbu eziningi ayinwa kuleli lizwe lakithi. So bantu abahle noma amaNazaretha amahle ezwe lakithi sithi asibabaze noma kunye kuphinde kusidukele kodwa sithi asibabaze ukuthi nakithi nasezweni lakithi eHadingi uShembe uBhombela wafika
ekufikeni kwakhe wayenza imisebenzi emkhulu nemangalisayo nengakholakala uma ngabe abantu besixoxela yona. Akukho-ke okuningi engingakusho ngoba indaba zikaShembe zipheli. Mhlampe ngizolideda leli thuba sengikhulume kade nginikeza abanye ithuba ukuthi bake bathinte amabhathini uBhombela asenzela wona kuleli zwe lakithi. Ngiyabonga. Thank you, Lou. Angibingelele enhlana sezantsi emakhosini, angibingelele ngikhuleke emakhosini akithi kwaZulu indlulamithi, ngikhuleke emakhosini aleli lizwe Mbusi kaMagoba, kubagcotshwa baleli lizwe. Ngiyabingelela bonke abagcotshwa abasiphethe, umfundisi uMzulwini, abavangeli abasiphethe uGama kanye noMhlamvu, nabo bonke-ke abashumayeli bayindathane nabakhokheli nebandla lonke phakathi komzimba wakithi eHadingi. Ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi uNyazi kuleli lizwe uShembe ufikile. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga masikhula sitshelwa ngokuthi kunomuzi ekuthiwa iBedeside